Eyi bafowethu, ngiyaxolisa, ngiyaxolisa indlela engaphapha ngayo. Ngangijabulile nami, ngangenzwa ukujabula ngoba ngitshe sengizoba rich. Hhayi, iyangihlupha lento, isingijikele manje lento, ilala nami, iyangi-rape, iyangidlwengula engathi angizwa. Ingishayela imithetho, ayifuni ngisho ngihambe manje, iyangikalela isikhathi sokuhamba la ngiyakhona. Ilala nami ngenkani. Buka nje, ngibona ngidabuka iy'mpahla nje, futhi ivele ingiklebhule uma sifuna ukulala nami, ingiklebhule zonke iy'ngubo zami, zonke y'dabuke kanje, hhayi ngathi angizwa. Uma wengane yami seziwabaleka nengane ngoba nabo iyabadlwengula, iyaba-rape. Uma wengane yami nje bese engasakwazi nokuyiyela kahle ethoyilethi, bese vele ey'kakele ngoba lento kade ilokhu im-rape, iyam-rape, iyamdlwengula benengane. Ayingathi angizwa, ngathi you don't understand my assignment. Eyi, ngiyayisola, ngiyayisola. Ngangithi ngizoba rich, ngangithi ngizoceba uma ngithatha lento yokuthwala. Ayi, iyangidlwengula, iyasi-rape, iyasidlwengula nayo into. Eyi, ayi, angisazi, angisazi ngampela. Ngiyaxolisa ukukhala phambi kwababukeli. Ngihlukumezekile ngampela, ngihlukumezekile, hayi ngathi angizwa, hhayi kancane, hhayi kancane, ngoba mina lento ngayithatha ngoba ngazi ukuthi kuthiwe idla amasi kuphela nobisi, ayifuni lutho okunye. Manje siyangijikela, isifuna ukulala nami njengoba idlwengula mina manje, ukuthi sekuyini igama lalento eyenzayo, njengoba ingiklebhula kanje, ingimoshela iy'ngubo, ayingiceli nakahle. Uma isifuna ukungidlwengula, ivele ngizwe ngento ingiklebhula iy'ngubo zami, klebhula iy'ngubo zami. Kade ngiyithathile ngayoyitshinga nasolwandle. Ngithi ngiyafika endlini, sengiyifica isisembhedeni, ihlele embhedeni, ngoba phela bengikade ngiqale ngahamba ngaya lapha la ngayithatha khona, ngizama ukuyiphindisela khona. Uma ngifika lapha, loya muntu wasemazweni, loya baba wasemazweni, angisamfici, uthuthile lapha. Uma ngimfonela, iy'namba zakhe ayisangeni zonke. Angisazi ngampela, angisazi. Ngicela abantu bangisize, uma khona abakwaziyo ukuthandaza, bangithandazise. Mina ngangithi ngizoba rich uma ngithatha le nto yokuthwala. Ngayithatha ngoba kuthiwa ayinabungozi lento, akufi muntu futhi akuhlukumezeki muntu. Lento igijima yonke indlu, iyakhala, iyamemeza, ithi angiyiphindisele ekhaya kubo, ithi angiyiphindisele kubaba wayo. Buka manje, sekuze kwabaleka noma wengane yami, wabaleka nengane, njengoba sengisele ngedwa kanje, ngoba manje bagqilazwa yilento. Lento ibhizi nokusidlwengula, kuvele kuphume unodoli omfishane olokhu uhayiza la, umemeza ukuthi ufuna ukuphindela ekhaya kubo, ufuna ubaba wawo. Lokhu ikhala lento, ithi ifuna ubaba wayo, ifuna ubaba wayo. Uma ngihambisa, ngiyayitshela ukuthi ngihambile ngawubheka ubaba wayo laphana kwe-street eThekwini, angisamtholi, angimtholi manje lo muntu, ubalekile. Hayi ngathi angizwa, ngathi you don't understand my assignment. Isidila nami ngoba babalekile phela manje uma wengane yami nengane yami, dlwengula mina manje. Buka kunjani, ngiklebhula iy'ngubo zonke kanje. Cela ningisiza, ngicela umkhuleko, ngiyacela ningithandazisa, ama-South Africa amahle. Ngiyaxolisa ukukhala phambi kwenu umphakathi.